Uma ufuna ukwenza okuhle izinkanyezi ziyaqondana. Akuvamile ukuthi wonke amaphupho akho afezeke. Ngezinye izikhathi bayakwenza, futhi ngicabanga ukuthi umhlaba wonke wenza uzungu. Ngakho-ke ngicabanga ukuthi u-Athena kufanele abe inhlangano yokuthi abesifazane bazinakekele, banakekele impilo yabo, babe ngcono ekunakekeleni umdlavuza. Isikhungo lapho kungezona izintokazi kuphela ezizothola ukwelashwa, kodwa nokunakekelwa komuntu siqu, isithunzi, ukuphepha, imfihlo, konke kuzogcinwa. Lokhu, uPretapsir unamadodakazi amane. Thola indodakazi yesihlanu. Ngakho uhambo olusha, kodwa uhambo esesivele sizibophezele kulo.